Ngikubingele mbukele ekhaya uhlelo la sithi khona ngeKZN News Talk hlelo intokozo ba nawo lolu hlelo kwazi sike sikulethela zonke ezihlaba hlosile ezweni sakhile. Ngibingele le Bright uyaphila kodwa? Ngiyaphila mhlonishwa wena. Ngiyaphila ubingele babukele emakhaya. Sanibona babukele emakhaya nibingele lo Bright Nshandu umsiya kusontshekazi ugumbula amagwa ntombi yale phansi emandini emacambini phansi kwenkosi omcambi usigigadela ngobona ngosi. Brighton angithi. Yeah, Brighton. Yeah. Wale mandini. Hawo mandini le phansi emacambini. Awuthi uzishwa kancane ngoba ngathi ngathi walusa angisafuni. Awuthi uzishwa kancane unazibonga ngithi. Ngineza kithi. Awuzishwa ngizo. Ngumthiyo usontshikazi ugumbula amagwala umanyuso undaba omkhulu ngoba ungenamali enelentendeni esandla sakhe ngopapa makwaza gedegede lakhe lintaba zasenhlaza nje kwaze ke kwaphuma abafazi bengabhincile bathi ngawo gedegede lenzana undaba komkhulu intombi yale phansi emandeni emacambeni phansi kwenkosi umcambi usigigadela ngobona ngosi umqomisi wentombi ephindele kwela kube ngudini untalashishi yebo yantalashishi uyatela ke ngumcambi ngokudla iskap eJames Nxumalo ubuya babafazi befuna ubukhosi basemacambini. Musho usami ngithiwa iqedwa. Kathiwa iqedwa. Uhlobile muhle indlela oyiyona kodwa ke abangamazi uBright Nshandu ubani? uBright Nshandu intombazane nje yasemakhaya emacambini ethanda isintu yahluka nje impela kuba yathanda isintu. Khaya ke sikhule ngokukholwa nje ukholwa kodwa nje yathanda isintu yayikhethela futhi ukuthi ihambe umkhosi womhlanga. Wow. Ngaphinde ngangenelela izinto eziningi ethinta isintu ngimbongi ke futhi kodwa ibongela amakhosi ngiyazi ukuthi umuntu wesifazane esikhathini samanje nakukosiko lwesiZulu akawabongela amakhosi kodwa ke nami isiphiwe ngasiphiwa sokubongela amakhosi ngiphinde ngibeke sonkondlo ya kakhulu nje. Wafunda phi nala wathola khona inspiration ngani? Cha ngafunda emathuba esizwe aqala emacambini primary ngaya secondary wayisilamboti nasemathuba esizwe la ngaqala khona ke ukwenza inkondlo ngangenza ibonge kaDini uZulu eLamboti ngase ngadlulela emathuba esizwe la ke ngafunda khona ngenduku ukuthi usho umthembu nje impela engimele ngenduku kwathi mase ngikhulile lokho engikhula ke ngakho ngiphumelela ngakho no Msimncwabe bengikhuthaza nje kuloko ukuthi qhubeka ukwenza gcina sengibonisa kunamaphupho ngaze ngangena eradioweni yawo lokho ngaze ngabona ukuthi ngcane ngofundela ezomthatheni iblo leto leyo cha ngathola bakithi ithuba lapha kwamapholova okay ya impela ngasebenza kakhulu ngaze ngadlala nomdlalo womoya ukuthi bayihlinzi yahleka ngabona ukuthi cha likhona ikhonyana lokuthi khona engakwenza kwesinto ngoba kuyangithokozisa lokho engikuthokoza cha ngiartist artist nje. Na tell me sazoqhubeka kodwa kwesize la khona okubalula kancane ukuthi na uhamba umhlanga. Yebo ngihamba. Uqale ngihamba umhlanga. Uqala melokho nje ngikuthanda ukuba ntomkodwa nxa ukuthi bekungekho ithuba lokuthi ngiuhambe ngathi ekhaya ngathi sengisebenza lapha eZolonde FM ngathi ngawuhamba ngonyaka ngo2015 ukuqala ukuthi ngiya ebukhosini lapha ya kwaNongoma ngaqala ngo2015 ukuya khona. Namba uyaphatha umhlanga. Hawu nguphathe ngithi uzophuka ngoba nomoya kwenkathi lapha ukuthi vuvu ukolazi hayi kodwa ngithi ubona usuphukile wabayi kusekunomoya kusekunomoya kodwa manje ngibona kodwa uphuka phela kodwa ngicela nami sengibhezela phela ukuthi ungaphuki phela nowami ya kodwa nje khona impela kuyathukuzisa ngihamba tell us yini le ekuphushayo kangaka ukwazi ukuzinikela nokukhuthala nokuthi imele into yakho yini le ekuphusha kangaka ngoba uyabonakala ukuthi uyayithanda lento? Uyabona baba siphila esikhathini esidlulayo siphila esikhathini esivunguzayo siphila esikhathini la intsha yethu esingasaqondakala khona esisihlupha ukudlula abazali bethu kunzima ngifuna ukuqamba amanga kodwa ngiyethemba nokwazi ukuthi usinye isikhathi into oyifisayo uyilwele ngoba bakhona abaqeda ithemba kanti futhi kumele sibabonge la abaqeda ithemba ngoba ngaphandle kwabo ngabe umuntu akekho la sekhona njengamanje ngakho nje angifuni uqamba amanga ngiyakhuthaza kakhulu ukubona odadewethu abanye begcina lokufuna ukufunda ngento entsha osokuyona usubona ukuthi singathi iyafa
ukubona lokho osuke ukufisa uyakwenza ukusho ukuthi ukufisa inhliziyo yakho uyakufeza ngothando nanogqozi nofuqufuqo lokuphusha ngaphakathi lona ukwenza ukuthi ukwazi ukukhiphela ngaphandle bese ukwenza lokho okufiswa inhliziyo yakho okuzokwenza ukuthi ke kuhlonipheke nalendoda ekuzalayo ngoba ukuhlonipheka kwesithunzi somuzi wendoda kusuka enganeni yesifazane kusuke kuziphatheni kwakho wena mntwana ukuthi uzokhuphula igama labazali bakho injani support kwi-family ngoba uyabuka ukuthi ngiyabona ukuthi uyi-artist impela and nendlela zogqoke ngayo iyasho ukuthi ikhona lento i-support kwi-family i-support nakwi-community nje as a whole ingakanani ngalo ngokuzinikela kwakho angifuni ukuqamba manga ekhaya baqale bangaqonda kodwa manje ave benginikeza i-support kakhulukazi uanti nabazali bami ngiyafisa ukuthi bekubone ngempela lokho kodwa nabo bayanginikeza ukuthi akabaqonde kahle kodwa nje ngiyayithola kakhulukazi kothisha bami ababengifundisa uMisi Mncwabe ngoba uyahamba nami athi cha uMisi Mncwabe kade ngosho ngiyabona phela ukuthi yile kade busy amkhohlwa yini le ngoMisi Mncwabe ikhona le uthi udlala indima sengathi umama kimi kanti akangizali uthisha nje wayengifundisa ukuphi sethi mathuba sizwe nomselamo akasekho mathuba sisifundisa eMfolozi kade esemfolozi la esikhawini usesemfolozi manje eMandeni okay benothisha uMthembu angifuna uqamba manga inkulu indima nje abayidlalile bese uthi imndenini ke kube uAntlindi noAntintini nabanye ke angeke ngibabale bonke ya kodwa nje ngiyabonga support abangipha yona lokukholelwa kimi ngoba uma ukholelwa kumuntu uma ubona umuntu okholelwa kuwena uyazama ukuthi ngeke ngingamphoxi usibanibani ngoba ziyafika ivunguvungu ezikulingayo uwendleleni kodwa uthi ngoba usibanibani uyakholelwa kumina angeke ngikwazi ukuthi ngiwe kule ndlela le ahambe nami kuyona kuphinde futhi kubeke nalabo abaqe njengoba ngishilo ukuthi angabe akumnandi emhlabeni kuba kuthiwa abekho abantu abaqeda umoya abekho abantu abasho izinto ezilimaza inhliziyo ngoba labo bantu ibona kanye abakupha amandla nomdlandla ukuthi qhubekela phambili ngoba usabuhlekwa yibona uma bengasakuhleki impela uzungavela urelax uthi hayi cha sekuhamba kahle konke angeke uze kuhambe kahle uma ufuna nezinto zakho ihambe kahle ufune kubambeke endleleni ngiyangibona lapha indlela okugcwala ngayo kuba njani nje the feeling muse semkhosini nomhlanga sinibaningi nezinye intombi niyasina futhi ke nje ngaqhokile ke uyabona nje nibhinceka le ndlela ngibhinceka kumnandi indaba how is that feeling nje uma senilapha because every year vele niyaya lapha yana sinabanyeke abanjengawe angifuni ukuqamba manga uyabona lapha la uthola khona isibindi sokuveza umzimba wakho ungasabi kunezinye indawo esisabayo ukuyiveza kodwa lapha la ukhululeka khona ubona abantu abanjengawe uyibona ukuthi yazi sengihambile le ndlela ngikwazile ukuyibamba ubona abanye abantu okade unabo nisuka phansi okade abagcina kuyajabulisa yabo lo nkonzo ukuhamba seniyogeza emfuleni njengamanje sisageza emfuleni lapha uthola izinto okade wayigcina ukuzenza uvunula uzizwe kwana ukuthi ngaze ngayintombi yakwethu yabona nje ishathi awukuphiwe ubuhle kahle uyibona umuhle lapha yawo sukubaba yabo nje nasuke ngisibabani ngiyancoma ke nginamhlanje ngivunula sibabane hayi yakuzwa sukumuhle nje angifuni uqamba manga kodwa nje uyabona lapha la uyithola khona ukuthi cha ubani uyayihlonipha uzizwa wamkeleke kuwo wonke umuntu saza ngaseyitolo Shando kunamanye ama-officials abesibabone bekhuluma emaredweni noma kuma-TV abanye abantu uma ubabuka khona uzubethemba ukuthi abantu abathembile kodwa uma sebekhuluma uze ukuthi bawushaya umhlanga athi umuntu njalo into emhlanga nje asithi idingo sayo khuluma abantu abadala ongathi impela uthi hayibo ngoba lo muntu sekhulile ungathini kubantu abanjalo abacriticize umhlanga ngoba ke nekhathi lana ngikhumbula nje kade kuneyingozi nani kwakhona abantu ababhizi impela becriticize bendaba umhlanga nje kufanele iphele into enjalo ngathini kulabo bantu into engayisho baba ngaqala ngokuthi obviously yabona they don't understand it umuntu uyakuthi uma yena engafikanga kulelo zinga nakulelo thuba noma bakhe abantwana bengabanga lapho ngoba uba kuthi unabantu abantwana balapho noma naye wadlula kulelo zinga ungaba kagxeki ngoba ngabe uyaqonda into esishayayo ukuthi thina sibi nalo ulwazi futhi ulwazi asilifuni siyayitshela ukuthi sazi kakhulu kanti sisadinga ulwazi
uma ngaba nolwazi nokuqonda angeke aza kusho lokho ngoba lokhu kwakha isizwe futhi kuyavikela kwehlisa nezinga lokukhulelwa kanjalo nezifo ngoba umuntu uyazi ukuthi yona ndawo ayigcina kuyona le kodwa ngendlela yesintu okusho sibalisana nesintu bona sethu sithenga ngesikhona kwethu. Okay, hayi akweseka seyitola KZN News Talk ayinawo siyabuya upside down. Welcome back to the KZN News Talk. No Shandu Adaba, Imbogoto, Sisenyangeni ke Shandu Kandaba sikhuluma ngesinto sikhuluma weqatsha. Ngangcono ukuthi uba uthe kungiyeka kancane ngithi ukujikela ngale ngasendaweni lami nami ngithi ukuvunula ukuze phela sihlale kahle uyabona nami manje yabona nje uhlobo ewedwa nje khona ukugijimelana ukuningi manje ngathi nami yakwenza sengiyekela lokho ngoba nje ninyanga unjo ngoba phela nami kufanele ngihlobe nami ngifake ibhishu ngiyabona babone nje umkhaba wami uyabona ngikhuleke nje kahle endaweni yethu sesidlulile sakhe awusuka lalela ke wembokodo enkulu lenyanga le njengenyanga yabantu besifazane nawe njengoba kunerole enkulu enidlalayo igenge isakhula njengoba niza awuthi ukuthi siza ukuthi ke inyanga abantu besifazane ngempela abe khona inkondlo ngasinika inkondlo ngoba ngike ngasho ukuthi ngenza izibongo zamakhosi siyazi ukuthi izibongo zamakhosi kayibonge lo muntu wesifazane kodwa ke njengenyanga yethu nathi ake sithole phela ithuba indlela ekuthiwa njalo abantu besifazana bakwenza ukuthi kwenziwe abantu besilisa ayisisho lapha izibongo zesilo uDinizulu umamonga woSuthu umamonga kabulala uyasisi lami uqothi imbokodo nesisekelo ufanele ndlovu emnyama esondini usilwa nankunzi imphili enye ngiyakwangena etsheni enye ngiyasebhanga nomo umgwasi kadinwa sinqapheli inkoneni nesinga umuso phuma ehlathini bawulabalele itholeko kamsweni elanyisa liguqile indaba engiswe ngimncane ngase ngakhula ngibona ngamehlo usifu basingungu singungubele nyaka nasibhobokayo umuntu yakuziswa indaba uma khipha impila kulale nesixhoxeni undaba ohlome ehlathini ube njengohlanya umphangela langa ngakaphumi kwandunu ethelphuma laliphuma ngesinga sisamadoda umgwaqwa wesulu umpondo samile njeni ukuba samile enkomeni sasiyokhumula amagudo kuphemela uhlothofu kabhekeki ufane emsebelanga uyibinda nkosi bayede manje ngithe studio ngabe ngiyasukuma nami ngiyakulekelela ngoba kuyinyanga ke abantu besifazane khona nayo ongayisho for abantu besifazane sibahloniphe nabo sibanike indawo baba nje ngingasho ngithi mbokodo ukuba sasingambokodo sasoba intoni na sikulomhlaba wezizwe sishawa ngamagabade size singakuvumeli ngoba amandla bekwekithi lomhlaba uyisisekelo ngathi nize ningakuvumeli kwakuhlulwa ngoba niyimbokodo bumbani sizwe semsize singaniphunyuki niyimbokodo niyabusa ninamandla ninesekelo madoda nize nisikhothamele ngamandla siyakunhlonipha ngenhlonipho siyakunhlonipha ngothando niyakusaka siyimbokodo yesizwe imbokodo amandla Mshandu Kandaba siyabonga tell me siselapha kwimbokodo njengomuntu wesifazane okule environment ekhona eSouth Africa siyabona nokuthi kwenzekalani nokuhlunyezwa kwabantu besifazane njengomuntu obukeka uvocal but at the same time we are using i-method thizeni ukudlulisa lo mlayezo nawe umubuka kubantu besifazane are there opportunities created for abantu besifazane ukuthi nabo bashine noma ungasho na ukuthi umubuka indlela okuyiyo kusekhona ukucindezela kusekhona unganaka abantu besifazane kusekhona iabuse kusekhona there's a lot the list is endless izinto ezenziwa abantu besifazane ngisho lokho nawo ukuthi khona abathandanayo uthola ukuthi i-boyfriend ibulale i-girlfriend yakhe the list is endless we see these things and azikho right and moreover abantu aba-affecteka kakhulu ngize ngisho lento abantu abangangani uyabona kurela ungeza kuthiwa khona isalukwazi sibulawa umkhulu waso noma kuthiwa uyabona ikhehla laso into enjela ngiyalinganisa abantu asebekhulile kodwa kwenzeka kule genge ngangani njengamanje you know what can you say about this situation uyabona
Mhlonishwa, ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubone abantu besifazane okuyibona abasebenza kanzima nabaletha ithemba emhlabeni ubabone bebulawa. Ngoba ayikho into ehlonipheke njengomuntu wesifazane. Mangase ucabange kahle umuntu wesifazane amandla nesiphiwo anaso. Umuntu wesifazane uyena okwazi ukunakekela umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa kahle kahle akalutho ngaphandle komuntu wesifazane. Ngoba uma ubheka kahle ngakho kunemishado. Indoda eshadile noma eganiwe nendoda engaganiwe kakufani. Ukugqoka komfana nokugqoka kwendoda eganiwe kakufani. Ngakho umuntu wesifazane unesandla esikhulu kumuntu wesilisa. Kunganike umuntu wesilisa abe nesibindi sokukhipha umphefumulo womuntu wamlethe emhlabeni owamenza umuntu kumuntu omnakekelayo omenzela zonke izinto omenza indoda wazampha abantwana. Ubulawelana umuntu wesifazane yini ledala ukuthi kube nesibindi nokuthi abantu besifazane beqhubeke belokho befe njalo. Lini izwe ngaphandle komuntu wesifazane. Ayikho into engijabulisayo ukuthi mina ngibone imbokodo iqotheka kanje ngalolu hlobo. Ikuphi okwenziwa ke yizo ukuthi kuvimbeke leso simo leso ngoba kulokho eqhubeke njalo ukubulawa kwabantu besifazane. Ikuphi lokho okwenza ukuthi mhlambe akubona uhulumeni mhlambe engenelela ngaphandle kokuthi kulokho ekushiya ukuthi akwehle ukubulawa kwabantu besifazane. Ikuphi lokho kuzosetshenziswa nokungasetshenziswa noma kuyikhambi elingakhumbuza abantu besilisa abantu besifazane babaluleke kangakanani emhlabeni. Weshando khona ukusanda kwenzeka la ePlatin engize ngakuzwa komsakazi bexoxa nomama wentombazane ethi uyayixolela iboyfriend yendodakazi yayo whereby lo mfana ubulalelo wesifazane. Uma sokuhlelwa kahle kuyatholakala ukuthi kade lo wesilisa emshaya lo wesifazane. Lo wesifazane wana ngareport angasho angatshela umuntu even sometimes even ama friends at the same time angalivuli necala epolice station. Kulokho kwenzeka kwagcina lapho kwagcina ukuthi simbulele ngamamazi uyabona oh okay if lento le washeshe wayisho owesifazane esambeka isandla kokuqala wayisho ukuthi ayibonanga ingishaya uyabona wakhuluma ngoba umuntu uqala kancane phela kuyonguya agcina sekugwaza agcina sekubulala mhlawumbe agcina sekudubula ngesibonelo kodwa mhlawumbe uqala ngempama izinto ezincane njenganakekile ukuthi wathula lo munye kangoba even abangani bakhe besho ukuthi ayibo hamba hobi report ekhaya hamba emaphoyiseni wathi hayi ngeke uzoba right nje mhlawumbe ubephuzile kwashuka cima kodwa uzoba right have elungile shame namhlanje she's no more. So awuboni ngani ukuthi mhlambe akukhona ukuthi nabantu besifazane bebehlukunyezwa. They have to open up bahamba report bayibike le ndaba ngaze sibona abantu besifazane beshona kangaka khona uhlapha kunganaki kanti this is very serious isilima lesathandana naso uma ngabe kanjalo. Angithi njengabantu besifazane njengoba bengasho ngakho kuthiwa siyimbokodo ngakho futhi kuthiwa singabafazi ngoba sifasazi. Umuntu wesifazane unothando olukhulu kanjalo futhi njengoba sisho uyanakekela uyasabe futhi ukukhipha indaba zomuzi wakhe ethi kuyadlula mahlayane kodwa bekushayana umuntu akwenza isigubhu. Ingakho ke ezinye zezinto ezenza kube njalo nasothana umona ngoba mhlawumbe umuntu wesilisa uyebona ukuthi ngiyahlulwa ngowesifazane ngoba abantu besifazane bakhona abahlula amadoda. Bese amadoda eba nomona ebulala abantu ababenzela isasengcono. Ngomuntu wesifazane uma eqala ukuthi ngizobambisana nawe baba kangiphumi ngedwa kodwa wesilisa uyakwazi ukuthi enze imali amkhiphele ngaphandle wesifazane wesifazane akamshiyi ngaphandle umyeni wakhe ukwazi ukuthi sihamba ndawonye endweni ngoba imishado iyama abantu besifazane ingakho kuthi umuntu wesifazane akabekezele ngaso sonke isikhathi. So ngaso kwezinye isikhathi ngiyasho ukuthi angesizwe ukuthi abantu besifazane kabakhulumi yebo kabakhulumi ngoba kokunye uma ekhuluma umuntu wesifazane uyagxekwa futhi ngaphandle kuthiwa unamanga usefuna ukubukwa noma akasamfuni lo wesilisa usekhona sembona bona kanye futhi abantu emhlabeni bethi hayi kusekhona amfuna akasamfuni lo kanti uzatheni ngaka wakhuluma ngaka we Jehova icela akwese kasetolo siyabuya keze sinyambokodo keze news talks iqasha ngesinto sethu now dasibona zihlobe kanjani keze news talk kanye nawe